Welcome to Hunters Point. I'm a PC, home of greyhound racing and hunting videos. Hope you like, subscribe, and share. Nakuya. Hawu I'm a bonke. PC to the world. Nakuya. Nakuya. Kwela kuye man. Kwela kuye man. Kwela kuye man. Okay. Inkonko mngaka. Izokhipha. Nakuya. Hawu. Hawu. Kwela kuye man. Okay. Yes. Yes. Musu ukukhalela inyamazane siqhelile kuwe. Awukwazi ukukhala inyamazane iqhelile kuwe. Okay. Ayaqhamuka lapha. Wena yikho indaba yakho kodwa ke ngoba uyagula kulungile. Musu ukukhalela inyamazane siqhelile kuwe. Ayi ngena emkhondweni ilapha kuhamba lento le. Ehamba ibene. Ubheke mayiqhamuka phansi lapha. Kanjani bafana manje? Inganilimazi le nto bafana, inganilimazi le nto. Iyabona ke isibhamu sifuna inaka yabaleka lodoti la. Hayi. Ukhalelelani inyamazane siqhelile kuwe manje. Okhotha kunina manje. Yes. Wona ke 308 ifuneka lana. Ayime ngilande. Ngena kuyi. Hayi buyani ngeke, buyani. Nami ngeke ngikwazi ukuthwala le nto. Buyani. Ade nilimali liyaze lesa silwane lesa. Unasiya. Yabona umuntu mayethenga ifoni mana ikholenta. Hey. Buyani bafana. Buyani bafana ngeke. Hey ngaze ngilinyane izinto lenxa lento. Nakho isithinta. Yes. Ihamba yodwa la. Buyani bafana man. Nina ke nikhule nina. Wena kulunga ngoba uyagula. Nikhule. Phumani manje esigabeni sobudlwane. Phumani. Ses. Angeke ito ejafuneka. Ngilande. Ngeke kusasa kokusaya. 308 yafuneka ngiyilanda. Buyela up. Okhotha kunina man. Ulinyalela izinja zami. Stand by. Fana. Ayisemncane kwani ngeke kulunge. Buya. Uzokoloza la ehlahleni. Hayi makhotha kunina mfana ngeke mfana. So right impela wena ukuthi ungabulala ngisho ingulube kodwa ayi awulinde lo ekhula. Toolgate. Enikhule madoda, enikhule ngeke. Ngeke kulunge. Enikhuleni. Yes. Samba phone.